kusasa eThekwini eMosmabhida ePeople's Park intaka izobe ibekelwa amazolo. I-Mother of All Maskandi Festival ithi siyabonga kubo bonke abavotile ayihlangane ePeople's. Sesiyobona i-owner lethu. General entry 150, computer ticket Shoprite Checkers nase-Ticket Pro Spa. #bafikile bayashisa #Mother of All Maskandi Festival 2025. Sithanda ukubonga bonke abavotile asihlangana ePeople's Park sesihalisela i-owner elisha. Yiso istatement lesi esiphuma kuyo i-Mother of All Maskandi Festival. Okusho ukuthi-ke ngamanye amazwi sekuvaliwe ukuvota. Sezoverifya amavoti ukuthi yena imapha right, imaphi-ke angekho right. Ebese kuyadetermine ukuthi-ke ubani uMakoya, ubani ozohamba neQuantum. Sithi nje ukunikhumbuza nje izinto ezimbalwa. Imiyalelo ngama-cooler box. 1 cooler box ibiza 50 rand ikhokhela esangweni. Ama-cooler box kumele agcine ku-25 litre ubukhulu. Awavumelekile ama-cooler box amakhulu. Amakhulu izibhamu. Angazi ufuna ukuthini-ke laphana. 3 amabhodlela akavumelekile. Amakati kuphela avumelekile. 4 ama-ice akavumelekile athengwa ngaphakathi. 5 sicela usithulule isiphuzo sakho esisebhodleleni kwisitsha seplastic. 6 ayikho i-pass out kuma-cooler box. 7 awavumelekile ama-cooler box kwi-VIP ne-VVIP. Iyo-ke imiyalelo-ke le ye-Mother of All Maskandi Festival. Esiphinde siyakhumbula ukuthi-ke abaculi bagcina beme kanje ngesikhathi bememezela abantu okuzi-22 March cishe ifana leyo nje angikho sure. Bagcina ukumenyezelwa zazime kanje iy'nombolo. Number 1 wayesebalida uye uLimit ngamavoti awu-96,000. Menzi number 2 ngamavoti awu-59,000. 3 Solwazi ngamavoti awu-22,000. 4 Amawele Kachawe 10,000. 5 Kosamagcokama ngamavoti awu-9,800. 6 Njaziyamluma ngamavoti awu-8,007. 7 Lagxapha 7,000. Kanjalo kanjalo ko number 8 Amankonyane. 9 Sminoff. 10 Qalindaba. 11 Amavikela Mbuso Duma Kahle Mfeze Mnyama DSD Umhlaba Uhlangene. So yibo nje abantu laba bakhona kuyisamari. 16 Thandazani Muhlezondo Qhosha Bafana Bamgqumeni. 20 Bhasini Lamula. 21 Cevuzile. 22 Maganga Thishele. 23 Gadla. 24 Amageza Amahle. 25 Bahubhe. 26 Zechalaga. 27 Falabo. 28 Mkhulekela. 29 Khaza. 30 Sikoleto. So nje kun-reminder ukuthi amavoti agcine eme kanjalo. So bathi babonga kakhulu ukuthi-ke nivote ngokuyimisela. Kusasa-ke eMosmabhida People's Park kuzobe kuyonikezwa i-owner elisha. Sithanda ukumbongela-ke lo muntu le ovoteliwe ogcine ewinile kodwa okubuya kunguLimit nala okuyena ozobe esevala umcimbi-ke if egcina ewina sekuconfirm ngoba ubonakala kathi uyena uzohlomulela iQuantum since wayenamavoti amaningi. Sibabongele nabanye abangenile la kulomncintiswano nabavoteliwe bangaphumelelanga sekuyolunga ngokuzayo. Sibabongele kakhulu. Izinkulumo zokuthi bayagcina abanye ungena ama-competition angazi-ke izolungiseka kanjani lezo nkulumo lezo ngoba mele bengayisabi competition. Bengasaba ama-challenge. Ukukhuluma okwakhona emculweni vele ayikho into oyitholakala empilweni. Kumele uyisebenzele, kumele uyikhulumele. So bekuyilokho nje ukudlulisa nje lo nkulumo leyo nje ukuthi-ke kusasa sekunjalo. AbaseThekwini mawuthi amathikithi asele bewathenga beyoxhasa laphana i-Mother of All Maskandi Festival okungeyesibili kulo nyaka. Njengoba sazi ukuthi oqala-ke yayinyakenye kuzobe kunama-legend azobe performa laphana oBaba uShwi khona oBaba Alimgobe oBaba Thokozani Langa. Kuzobe kukhona-ke noBaba uFiliseni Magubane. Kube kukhona oKhuzani Mpungose. Kukhona-ke naye-ke uGatsheni. Bekhona-ke onto encane
nabanye abaconfirmiwe ke kuzobe kumnandi nje kudelile nje impela nje into akuzobe ibekela amazolo kusasa khona eThekwini. Cha, bekuyilokho nje ingane zakwethu, bengekuningi nje sifuna ukukuveza besifuna nje ukukhuluma ngalokho ngaso simemezelo leso ukuthi sekuze kwalunga umcimbi, sekuze waphetha ukuvota. Kusasa ke sekuyomenyezelwa ke ukuthi ke ubani kumakoya ke ubani ke inkosi yabo, ubani i-owner lesibili, njengoba sazi ukuthi nyakenye kwakuGatsheni uMr Hit After Hit, lapho uGatsheni ayevutha khona engabaselwe ewina kwasani, edla silaza, edla nafumuka ngoba wenzima kakhulu uGatsheni last year. Angifuni ukungasho lo nyaka wamphatha kahle kakhulu. Eminye eminyaka uGatsheni emculweni le eyamphatha kahle u-2024 sambonga kahle kakhulu kuGatsheni, futhi angiboni ukuthi khona omunye unyaka uGatsheni oyomphatha kanje lapha yona khona almost wonke ama-awards engiwakhumbulayo ayekade ekuwona engiwakhumbulayo. Ngingazi-ke amanye wangenelile-ke wangahamba kahle, kodwa wathola abantu more than 5 awards last year uGatsheni, including amasama amabili, South African Music Awards neSATMA wabuya nayo, neminye ke imicimbi yayikhona-ke ama-awards ayikhona-ke, amagama akhona sengiwakhohliwe. So engathi ke lo ozowina-ke iQuantum naye ebe unumber 2, engathi impilo yakhe ingashintsha, akwazi ukuqala kabusha impilo yakhe, kube yisiqalo sezinto ezintsha, ngoba lapha emculweni akukho lula ukuthi usheshe usukume, usheshe uphakame. Imali ayikho kahle hle, abantu noma becula bebonakala beshisa iy'ngoma zabo zidlalwa lapha nangapha, kodwa amakhampani amanye basacula kuwona angazi noma kwenzakalani, kodwa imali eyokuthi nje besurvive. Lokho suke sikubona nalowo muntu osuke nawo, umuntu usuke eyithola kanzima ukusebenza nje ngokukhulu nje ukuyimisela. Kodwa if engathola iQuantum umuntu, I'm 100% sure ukuthi impilo yakhe kube siqalo sezinto ezintsha khona ezomenzela khona naye impilo yakhe ishintshe, ngoba umculo akuyona into ongayiconfirm. Industry le volatile, i-up and down, uyashisa today, kusasa sebekhohliwe abantu nje. I-industry nje ebuhlungu kabi, okumele abantu benze sure ukuthi mabethola ithuba lokuthi benze something belibambe ngezandla zombili. So sithanda nje ukugcizelela nje kulokho ukuthi-ke abazoya emcimbini behambe kahle, bey'phathe kahle, kungabi bikho iy'gemegeme ezizokwenzeka. Omenzi nabo befika Nkosi yami bephinde beposte omenzi, bayagcina bethi bazophosta after umcimbi we-Mother of All Maskandi Festival, ngoba bese kuningi ukukhuluma, sekumoshana namagama abo laphana online. Asithembeke ukuthi kodwa-ke kuzodlula-ke lapho kusephambili. uLimit unyaka wakhe ube muhle kakhulu, i-album yakhe ayikhiphile last year, ngazo Meet Amabusho or kanjani, nengoma le ethi Uvume Kanjani ayikhiphile ngeyi-21 March, esidlule kwi-1.2 or 1.3 million, angekho sure kodwa ngigcine isidlule 1.2 million. Ihamba kahle kakhulu laphana online, uyazenzela umfana osenkandla, inkandla edla kuyiholela, hayi akunankinga. Bekuyilokho nje ngifuna ukuveza njengamanje, akuhlangane kusasa khona ePeople's Park kuyo kwi-Mother of All Maskandi Festival, bonke abantu besala kahle.